Asiphinde sikubingelele sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba Luka Zulu. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Umbukiso wethu namhlanje sizobheka izimo zokukhuluma. Sizokhumbula-ke izimo zokukhuluma esinazo. Sinezaga, sinezisho, sibe nesifenqo. Umbukiso wethu namhlanje uzogxila kakhulu kwizaga. Ziyini-ke izaga? Izaga inkulumo ewumusho ophelele osethulela iqiniso elingenakuguquka esetshenziswa uma kunongwa inkulumo. Zehluke kanjani-ke izaga kuzisho? 1. Izaga ziwumusho ophelele, kanti izisho zivame ukuba amabinzana. 2. Izaga futhi aziguquki nenkathi, zihlale zikule nkathi ekuyona, azikwazi ukuya enkathini endlule noma enkathini ezayo. 3. Ziyakwazi ukuzimela, njengoba bese sichazile ukuthi ziwumusho ophelele, okusho ukuthi zingakwazi ukuzimela ngazodwana zikhande umusho. Ake sibheke-ke izaga nezincazelo zakhona. 1. Akukho nkwali, yaphandela enye. Lesi simo sokukhuluma-ke sisho ukuthi akekho umuntu osebenzela omunye, wonke umuntu kufanele azisebenzele. 2. Akukho langa, lashona, lingenandaba, zalo. Kanti-ke lesi simo sokukhuluma sisho ukuthi alukho usuku oluphela zingekho izinto ezenzekile ngalelo suku. 3. Akukho qili, lazikhotha, emhlane. Kanti lapha-ke sisho ukuthi noma ngabe uhlakaniphe kangakanani, kukhona ongeke ukwazi ukuzenzela kona. 4. Akukho sibonda, saguga, namagxolo aso. Lesi simo-ke sokukhuluma sivame ukusebenziswa kubantu abadala ababe namagalelo athize ebusheni babo. Kanti-ke isimo sokukhuluma lesi sisho ukuthi umuntu uma ekhula, lokhu ayekwazi ukukwenza ebusheni bakhe kuyaphela ngenxa yeminyaka. 5. Akulahlwa, mbeleko, ngakufelwa. Lapha-ke sisho ukuthi akusho ukuthi ngoba nakho wehlulekile ukuthola into ethile mhlawumbe uboyifuna bese uyayeka ukuzama. Lesi simo-ke sokukhuluma sivame ukusetshenziswa ukugqugquzela umuntu othile, mhlambe ovelelwe yishwa,